Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu ke indaba ke lapha nawe ingane zawethu. Sila esikulethela khona abaculi ke abazokhipha ke lapha nawe ingane zawethu. Umculi kaMaskandi ke ozokhipha ke icelebrit elisha ke lapha nawe ingane zakwethu. Lensizwa bayilindile ke abantu abaningi kusolakala ukuthi izophazamisa ke ama-trend amaningi ke lapha nawe ingane zakwethu ngoba siyazi ukuthi aduma kakhulu ke ngengoma eyayithi yabanqobuza inqama. Ingoma ezoyikhipha ke lapha ne-album ithi ngiyingonyama ke lapha nawe ingane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ke sidibane lapha kwi-comment section yizuvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacetha wenza okulungile ucindezela subscribe unze nebell ukuze uzothola ama-notification njalo masiposta ivideo.